Amen. Ngiyabonga. Ngiyaxolisa abazalwane, kukhona abasendleleni abezasele kube ngihlupha manje bayaduka. Bayaduka kakhulu. Manje ngiyabingelela abazalwane bonke egameni leNkosi yethu uJesu. Lona olibingelelayo ubaba uShongwe, noma umzalwane uShongwe, olapha ya ngasenkosini Mathaba ngasenkantolo yenkosi lapha ke khona. Amen. Ngiumzalwane ke ngumKristu egameni leNkosi yethu uJesu. Amen. Ngingaphansi kwehlelo lobuKristu. Amen. NgingumKristu yephaqa phansi kwegama leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyambonga uNkulunkulu ubaba umzalwane esazana naye khona ebukholweni esahlangana khona ebukholweni ubaba uMwelasa. Esithintile ukuthi kunenkonzo ezoba khona phakathi ekhaya bengathanda naye kuba sibe khona sonke. Hayi kwaba kuhleke saba khona ke bazalwane. Siyayijabulela siyithokozela enkonzo enhle kangaka yokuzobonga uNkulunkulu. Amen. Yilokho nje ke bafowethu kuphela egameni leNkosi yethu uJesu. Uyathanda uNkulunkulu basihlangane ngoba ukuhlangana kwakha uthando, kwakha ukumesaba uNkulunkulu okuqhubekela phambili. Nokwazi ngokuyintando kaNkulunkulu egameni leNkosi yethu uJesu. Amen. Amen.